Salimaza environment esikhule kuyona. Now 2020 usivezela into eziningi. So it's the time manje sokuthi sivuse le yanto yakudala. Le yanto eyithini yokuthi manje sengikhulileka ngithi angisayona umntwana. So usunikeziwe ukuthi thamba ufundi nemfundo leyo wathamba ufundi wafika watshela futhi fanele ufundeni watshela futhi izinto ezenza isiyabo konke nje siyatshela thina siyatshela uzophuma nini ekutheni ukuthi wena okay sengitholile konke kade bekwenza uzoqala nini ukuthi sengenze ukuqondene nami manje naloko engiyibona mina naloko engithokoza ngiyibona. So ngifuna ukuthi kuwena into ebalulekile ukuze ukwazi ukuba successful in whatever that you do, be it a business noma be yini noma uhlangana nabanye inhlangano nenzani, kodwa ebalulekile ukuthi wena vusa le yanto engaphakathi kwena. Vusa le muntu osawumntwana okhululekile ukuthi angenze noma yini and then afeyile. And ukufeyila kwakho sikakubiza ukuthi ukufeyila sengawona ukufeyila kahle kahle ukuthi igama ilona esilisebenzisayo, kodwa uvusa le yanto ukuthi you try and then you will know ukuthi le ayilungi njengoba nje. Angithi yabona lana nayizwa lana senele nezwa ngalokho ngiyakhohlwa igama lakhe lento lekuthiwa yakhanda iglobe senayi nezwa ngayo kuthiwa yazama 9,999 times kwathiwa kwesi 10,000 mangizwa kahle kodwa noma bengasekho accurate ngama numbers, but into ebalulekile ukuthi the times ayitryile kwakuthiwa uyafeyila kwathiwa ena wena ngicabanga ungagalele hoyibo uvuka kuwena hoyibo into kulangaka nyaza magama niyena wazi uthi hoyibo akamothi base bahleka manje uhleka nabangani bakho uhleka nayi family yakho hoyibo ucabanga uthi noma isingasalungi kodwa bese kuthiwa ucabanga nje vele nje wena uvuka wena ubona ukuthi ungayenza lento ilapho nabantu bayo yebo no ayikho into enomuntu wayo umuntu nomuntu nento yakhe and lento wena mawufila yabo kunomehluko khona into osuke umuntu ayenze ngoba nakho sikade bukela komunye yabo angisho yena kodwa khona leyo ifilayo usuyayenza nje ngathi abayenze abantu kodwa le yabo so kuthiwa ngesikhathi I-discover all he said ukuthi you know what, I haven't failed all these times, but I know ukuthi mayizama this 9,999 times ngeke ikhanye iglobe but izokhanya ngale ndlela. So kusho ukuthi angeke aphinde fail elifini ngoba uqale wayitshaya izinto eziningi wangakhathala wangayeka eyekiswa abantu but wayenza into afuna ukuyenza ne. Ngifuna ukuthi kunina la iduzane angithi asimazi lo sizwa ngayo sixoxa sifunda ngaye sixoxela ngayo. Ngifuna unisondeza ake nginisondeze kumphathi station Masi weNanda FM okuyena namhlanje wabusabathe ngicabanga ukuthi uzuyangazi ngazi ngenxa yokuthi khona umsakazo iNanda umsakazo womphakathi la. Izinto ayichazayo adlule kuzona ngaphambi kokuthi kube khona lo msakazo zinzima kakhulu. Why umuntu esifazane and uma ngena ethi uzobika udaba lakho endaweni kufanele ngabe uyasizakala thi uhamba wedwa athi ngihamba wedwa hawu akho ngisho nje bani behind this. You understand lento engathenje ukuthi as a woman you can't do yabo lento nje is bigger than you. They tried indlela eningi ukubamvimbe bamvale bayiqale benzeni but today we celebrating 11 years. And community radio yethu bamsakathi angifakazela it's rated as one of the number 1. Ungayi ngokuthi ilalelwa ubani but sengishela quality, consistency, educational, informative, entertaining. Ungayibuka bayileyo. Now mangifuna ukubuya ke ngithi ngizuma inike kuyiNanda ngoba ngifuna ukuthi uyibone kahle itadishe kahle. Nathi sikhona emsakazweni because of abakhathalanga uthandeka. Azange zaphela amandla bemletha down. Wayiqala lento ingekho wayenza kanjani? Umuntu wesifazane. Ngiyayizwa lento. So indaba yethu ayinajela. Indaba yethu ayinakuthi wesifazane wesilisa, but inokuthi wena ukwazi ukwenzani. Wena okhuluma nabo konke uthenjiwe umenze izinto zonke. Uthe uNkulunkulu medala umhlaba.
wasebeka umuntu ukuthi enze njani abuse abese functiona njengokudala yabo like when you function like a person okudalini ukuthi uzokwenza everything akade yenza kusho ukuthi whatever lokufixile ufanele ukumultiply fanele ukugada even abantu abadalini fanele ube safe around you siku 16 days effectively and so konakele so yonke lento uthenjwa uNkulunkulu ngayo namandla mangikhuluma uNkulunkulu ngikhuluma higher power that brought everything into existence angazi ngizombiza kanjani kodwa into ebalekile that's your purpose on earth so awukwazi ukuthi ungathi angikwazi kwenza lutho ngilinde ukuqashwa ngilinde ukwenziwa kodwa manje ebebekwe kuwena ne now emsakazweni inani ngifuna lethu itathishe ngeside lapho nengendlela yakho as I'm telling the story nangendlela wena ungayibuka ngayo ngezinto ofisa ukuzenza nendlela ofuna ukukhula ngayo empilweni emsakazweni it's not about ukusakaza kuphela uphume emoyeni mina ngiqala ukuqasha kunakasakazi eNanda FM ngaqala imbokodo ngingaqala nga-identify as ukuba u-sales and marketing manager wakhona ngicela ukuxoxa ngizange ngize ngiye kofundela indaba yoku-sales and marketing niyangithi ngithini ngangenayo ngisho management leyo ngangine-management engangiyenze ka-teaching izinto ey'ningi ngangizenze ka-teaching but nga-understand ukuthi yazi izinto ziyalinka mafethu ngisho ngafundela i-teaching kodwa khona into e-common managing people noma kuba sekuhluka ama-age groups leyo isidinga ingqondo yakho ukuthi when you did the management ka-teaching and then you understand it's okay yodila ney'ngane ey'ngakanani kodwa uma sumdala futhi uyakwazi ukudila nabantu abangakanani so you have to apply that skill eyitholile ngisho kuthiwa-ke awuyelanga-ke esikoleni kofundela-ke lawo ma-management wena wedwa nje i-principle imile uyamhlonipha umuntu omdala omncane uyamhlonipha umuntu and uyakhuluma indlela e-right kumuntu nani so those skills esizalwe nazo lawo material esizalwe nawo iwona applyayo iwona futhi enza wena ube successful in starting anything that you want to start ne and ngale nkathi ngiyenza lento ngicabanga ukuthi I can take pride ekuthenini iziyaziwa kangaka ngale ndlela yaziwa ngayo I did into nami ngayela ngesikoleni kodwa ngayenza ngayibona ukuthi ifanelekile ukuthi wenzeke namhlanje mase ucheck uFacebook wethu check uTwitter wethu check it's something that we started niyangisithi so ithi into ungayiqalile ibe ilento efuna ukuthi ibe yiyona ngoku-understand ukuthi sisakazela abantu yabona lana badingani yini ama-issues abo so kusho ukuthi nawe in whatever business that you want to start you understand first obani labo ofuna ukukhuluma nabo bafunani lawo nto ofuna ukukhuluma nabo ofuna ukwenza nabo izinto bawu-age bani lento wena ofuna ukuza nayo ingakanani emphakathini ngoba wonke umuntu uyacabanga wonke umuntu ungabe unenhlaba ethi nje uthatha i-idea yami wasebaleka ne-idea yami no wonke umuntu onjani uyacabanga ngalawo mazwi ngifuna ukuthi kwena kuyenzeka nicabanga i-idea yashisa nyama or i-idea yani yini engikhona salon yinzipho whatever yabo kodwa indlela ozoyenza ngayo wena fanele wenze sho usudadishile laba abanye wena uyenza uyahluka same thing kodwa uyakwazi ukukhandela abantu bakho yabo and uguy ongenza inzipho mina ezandleni nasey'nyaweni bayangihlekemisa ngichaza lento usebenza kwenye indawo nje ongani ongena kuyona udideke nawe mhlawumbe ungancane ungena kuyona kodwa ngoba uhlele ekhoneni lakhe wenza lento ayenzayo consistent kuyona mina ngiye kuyena njalo and uyayenzisisa ey'nyaweni ngenziwa abanye nakhona ngoba baya kuleyo ndawo abakuyona bayazenzisisa benza okuhlukile kunalo ngenze enzisheni so yamanasena ngingedwa ngithi ungasho ukuthi awu ngoba sekuqaleka inzipho lapha ngashisa ngisezikwenza yenzisisa khona bazohlala ekhanda ngithinda omunye umuntu ne-understand eshaya i-makeup ngenziwe omunye umuntu ngilandelela lapho ngiyazi bakhona uthola ukuthi bakwindawo eyodwa kodwa benza bayi-offerisha no service but mina I choose not to I drive to that place ngibe ngazi la ikhona but ngiyadrive ngenxa yani ye-service ngenxa yokuthi wena wenza into uyayenzisisa ukuthi ubani uthina eceleni wenza into okufanele uyenze ukhule emsebenzini wakho niya-understand so ngibe nenkinga mhlawumbe abanye uthole ukuthi mase ngenze kanje bayibuke ngenye indlela as if mhlawumbe umuntu uyathomba or ini
kodwa ngicela ukuthi mhlambe siyiyeke leyo mentality. We understand ukuthi angeke uzibone komunye umuntu waphesheya ukuthi fanele ushintshe impilo yakho, and you can do it wena ungayiqala lento yenzeke. Uzobona mina eduze kwakho. Ngilana nje ngiyabambeka ngiseduze kwakho ngiyathintakala ngiyatholakala angeke ngangithola indawo. Mawungidinga ngiyamthola. Ngoba ile inkinga abanye uzothi bezokubiza igama lebhuti Impoke bacabanga ukuthi ingoba abantu imjwayele cha. Ngeza nje ne-valid proposal again. Ngathi ngoba wena nje mina nje surely we can do this. It makes sense to anybody opitcha kuyena into. Even uze emsakazweni ufuna ukudlala ingoma yakho. Awusho ukuthi hawu nina nidla awuqali nje ngendawo nina nidlala ingoma yabo sungikhiphile. Sungikhiphile. Uqala ungithethisa into enginayishow yayo ngoba nawe ulalela umsakazo vele. Yayizwa lana uzoqhamuka ukuthi mina asidlali ingoma local. Hawu futhi wazi ngani osisi wazi ngani? Hayi ngoba kade ngayiletha mina ingoma yami lana. Ithini ingoma yakho ayiletha kubaba? Hayi angisazi ngayishiya kubaba. I mean, how do you trace that? How do you trace that? You understand? So each and everything, whenever we are in the way, we are umuntu, thathi record la lokhulume naye. Ugcine lo, wenze ngalendlela abasho ngathi noma ulethe umsebenzi wakho, even uliciko ungana CD nalutho emsakazweni we created into engekho i-hour for artists. We created i-hour for ama-conversations. Come, unento yenzayo emphakathini. Ufuna ukuthi izwakala ngithi. Waze phela ngama-Tuesday sizokhuluma ukuthi wenzani, si-profile wenzani. Yi-stage sangakini somphakathi. Mangase ngithi akuphakamisa abantu abasilalelayo nje manje I know ukuthi bazoba few. Yabo? Abalaleli nani. Kodwa i-stage sangakini. I-stage saku-Inki. Kodwa wazi lutho ngaso. How are you going to sell your thing or your product, whatever that you do? Kuzokwaziwa kanjani labantu ofuna bakwazi ngomsebenzi owenzayo? Even on Thursdays, khona abantu abashumayelayo abakhulekayo abakhuluma izinto ezithizeni, we have that hour for that. So ayikho into ethinta wena engekho la edinga ukuthi ibe khona ukuze abanye abantu bayizwe babuzwe nawe udayiseke nawe. Even business class wethu, small businesses, we allow them to come bazo advertise. Kwala ngisho sesithi sasayiyeka leyo feature. Let's voice note nje 30 seconds. Uyidayisi. Abantu abazange bakwenze lokho. Bese abaqasheli bese umsebenzi wabo. Yet manje we moving to 4IR ngithi. Kade yaqala lapho abantu abayinakile. I think u2020 kwabanye futhi nakhona khona abangakayiboni namanje. Ukuthi kwi-4th industrial revolution ngithi. Khona abangakuboni namanje ukuthi ena ngenkathi kade sihlele emakhaya khona kade becomplain. Yebo bekuhlungu izinto ebezenzeka. Kodwa ena ukucomplaina kwethu bekurong inyana ngoba sikwenze ihaba sasezivala into ku2020 neCovid esilethele yona. Inhlungu yebo ikhona, yebo kaplaniwe ukuthi kuyokwenzakani kwahleliwe nje ukuthi kuzokwenzakala empilweni zethu. Sokahlala phansi kwahlela kwagqitshwa impilo yomuntu. So insuku zomuntu ziyaziwa nje kudala. Nomuntu ephila uyazi ngelilanga uhamba emhlabeni. It's painful, ne? But asikwazi ukuhlala kuleyo nto. Because siyayazi ukuthi iyokwenzeka. Ukuthi kufanele sidile nokuthi uma iseyenzeka sokwenze njani. Angithi abalali sizokhopha kanje sizodlula kanjani kuleyo nto. Now, i-COVID isitshela ukuthi one endlini kwakho ifone loyiphethe akuyona indaba. Le phone oyiphethe akuyona ukuhleba. Akuyona ukuthi ulandele indaba ku Facebook. Siphelile isikhathi sokuthi uthi angihlala nje mina no Facebook. Angihlala nje nento yama social media. Khona abantu abayigxeka social media. Bese ngidideka ukuthi kanti lo muntu uthi mabheka ku social media i-interest yakhe iyiphi? Because mina i-social media ayikho engafuni ukuyifunda efika ngimdala ngingaka. Zizozingihleka ingane. Even lento le Instagram. Ngafuhlela ithombe ngoba angihlali ngingafuni ngathola ukuthi ku-Instagram this is how you do things khona. And lento ithola ngani ngako ukuthi Googleishe khona futhi la online uyithola into yenze ngendlela uzidayisa kanjani ku-Instagram. Facebook une-market yakho uzidayisa kanjani ku-Facebook. Kwi-Twitter mhloboni abantu aku-Twitter
So ihloboni information efanele ifake ukuthi awukwazi ukuthi une-phone ekuthiwa i-smartphone bese wena uswele ukwenza ibhizinisi. Awukwazi. Even eradweni sithe uma ngabe kade sijwayele ukubiza abantu bazohlala nathi, kodwa we discovered ukuthi umsakazo ngeke uthule ngoba sinani sine-WhatsApp. People must phone, people must be online, senza ama-video calls, senza o-StreamYard. All of these things siyifunde ngani nge-COVID. Ukhona i-StreamYard, you can interview a person umbuzo la engekho la kuzwakale kodwa ku-clean. Most of the people engaba-interviewa nge-COVID babengekho la kodwa siku-StreamYard. Uyakwazi ukuthi bahlanganise babe-5 noma 8 ku-StreamYard. Sekhona abantu oZoom asafanele hlanganele ini ukuthi sizoxoxa, but singahlangani ula ukhona ube safe, yonke into yenzeke online. Niya understand? Even izinto indlela esigqoka ngayo nendlela baningi abantu asebethenge ama-products umuntu awaqalile nezinto umuntu azenzayo ebawathenga through uFacebook, through ilentuzi WhatsApp. Niya understand? So there's no excuse. Ngibhala incwadi bekunzima ngoba ama-bookshop bevaliwe. Bekunzima ngoba ama-bookshop abevaliwe. But into eyangenza ngibhala incwadi kwangeyona kakhulu ukuthi ngithole imali, kodwa ngiyayithola. But into eyangenza kwakukhuluma nabantu, motivate abantu ngenxa eziningi esengidlule zona empilweni yami. Ngiyafisa ukushare nawe ukuthi this is what happened to me and ngisurvive kanje.